Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba lapha. Bazalwane, kunento nje engihluphayo ngendaba zemisebenzi. Ngihlale ngilokhu ngiyicabanga lento and ngilokhu ngiyicabanga nje indaba yemisebenzi njengoba kade kusakhulunywa ngendaba ye-word system. Ubaba uSibiya ekhuluma ngendaba ye-word system ukuthi yena i-corrupt kangakanani. And ngi-realize-ile-ke mina ukuthi vele kahle kahle sigqilazile nje. Sigqilazekile, include ukuthi asikwazi ukuhlala ngisho nalabantwana emakhaya. Umama useGoli uyasebenza, ubaba useThekwini uyasebenza. Ingane nje ayihleli isele nonini, ingane ey'khula zingafundisekanga, especially izwi lenkosi iy'ngane ey'khule zingalazi. Okay, ngiphume-ke lapho-ke mhlampe abantu abazo-understand-a kangcono lento engizoyisho abantu abasindisiwe, angisho njalo, abasindisiwe mhlawumbe bazoyi-understand-a kangcono le nkulumo le yendaba yemisebenzi ngoba usathane usigqilaze kakhulu. Wasigqilaza ngangokuba ngisho ukhona emsebenzini awunayo i-peace. Kunezinto nje ey'hlala zikuxove nje, zikuxove umoya, especially uma usebenza nje nabantu and izinto ey'fana nalezo. Kunento eyashiwo uJesu nakhu ehamba nabafundi bakhe. Ngicabanga ukuthi incwadi le itholakala ngokukaMakhu 8 uvesi 34. Isihloko esimnyama sithi ukuzidela ngokulandela uJesu. Uvesi 34, uJesu wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo, uma umuntu ethanda ukungilandela makazidele, athathe isiphambano sakhe angilandele, ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kodwa olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakukusindisa. Ngokuba kuyakumsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na? Yini umuntu anganikela ngayo ukuze ibe yisihlengo sokuphila kwakhe na? Ngokuba yilowo nalowo onamahloni ngami nangamazwi ami kulesi sizukulwane esiphingayo nesonakeleyo, neNdodana yomuntu iyakuba namahloni ngaye lapho iza ngenkazimulo kaYise kanye nezingelosi ezingcwele. Bazalwane, leyo kuzidela ivele nje ingishaya ingiqede ngoba especially indaba yemisebenzi, imisebenzi iyinkinga ngoba emsebenzini nisebenza nabantu abaningi and isikhathi esiningi nje kuhlezi kunokuhleba, kuhlezi kunokukhulumana kabi, kuhlezi kunokuxabana, kuhlezi nje kunalokhu nalokhuyana. And mina nje umsebenzi wami ngisawuthandi ngenxa yokuthi nje kunezinto eziningi, sihlezi nomphathi wami siphambana. Yabona nje mhlampe bengiyilo muntu, angeke ngithi bengiyilo muntu ekuqaleni okade engafuni ukuthi kube umuntu omunye ethi ngenzile into ngibe ngingayenzanga.
hhayi lapho-ke vele bekuvele nje kube ukuthi vele siyaphambana nalowo muntu loyo. So ivangeli lokudela konke lingifundisa ukuthi noma ngabe umuntu e-wrong, kumele kube ngathi yimina o-wrong, ngigcine ngivume lokuthi hhayi ngiyaxolisa. Uyabona nje ivangeli leli likufundisa ukuthoba, likufundisa ukuba umzalwane, okuthi noma ngabe kuthiwa ukhona umuntu ofika wakunyathela onyaweni, kuqale wena uthi sorry, kodwa ubunyathelwe nguye. So ngibuka lento yokuthi uthabatha isiphambano uzidele, eyokuthi yilokho vele ukuthi siphume emsebenzini esikuyo, ngoba eqinisweni lonke lithi uma ngathiwa nje njengamanje deep down nje abazalwane-ke nje uma ngathiwa nje ngoba ngikhuluma nabazalwane, uma ngathiwa uJesu uyabuya manje, awukuyibuke nje ukuthi kule position okuyo njengamanje empilo noma emsebenzini, especially emsebenzini, ngoba isikhathi esiningi sisichitha emsebenzini yethu elene esiyigijimisayo. Vele usathane wenza ukuthi singabi nesikhathi noNkulunkulu. So iy'ngane zethu zibhizi, nathi sibhizi. Uyabona nje isikhathi sokuba noNkulunkulu sincane kakhulu. Uma ngibe naleso sikhathi sokuthi ngifunde iBhayibheli, then ngapha sokukhala ifoni yomsebenzi sekufanele ngishiye la, sengiyabizwa sekufanele ngiye emsebenzini, sengibuya ngapha ngikhohliwe nokuthi bengifunda kuphi, njengokuthi bekunjani, bengithini, bengicabangani, bengidlinza ngani ngokukaNkulunkulu. Uma sengibuya ngapha sekuduma lo ukuthi umphathi ufike wangithethisa, and yabona njena inhliziyo isihluthukile. Kuningi bazalwane, nani ningangifakazela nje ukuthi vele kahle uma ngathiwa nje ake sithi njengamanje, ngoba ngempela is 3 minutes, i-3 minute le iphelile. Uma ngathiwa nje 3 minute vele ngeke uze ukwazi, ngoba kuthiwa ukubuya kukaJesu kuyofana nonyazi. Just imagine-ke uma liduma ukuthi inyazi ima kanjani, then uJesu uma ezobuya kanjalo uzobe ungakarepenti, ungakazivumi nezono zakho. Okusho ukuthi yena nje uma singakhuluma iqiniso, most yabantu abasebenzayo ohlwithweni vele bangasala. Ake siyibeke kanjalo ukuthi ohlwithweni ungasala, ngoba uma ngathiwa siyalikhuluma iqiniso nje vele uma ngathiwa kuba uJesu lapha vele angeke size sikwazi ukuhamba, ngoba uJesu uNkulunkulu ziningi izinto ayimentionile ukuthi uma wenza lokhu uyesihogweni, uma ngabe uqamba amanga uyesihogweni, uma ngabe uphinga uyesihogweni. Ngize ngathola nanokuthi-ke vele uma ngabe ku-world system likhona la lithi ziphingi, okusho ukuthi hhayi, uJesu wayengasho ukuthi abantu abaphingayo ngokuthi nje mhlambe ngokocansi or what. Ukuphinga kwakukhulunywa ngokuthi uhambe uyokhonza abanye onkulunkulu, ushiye uNkulunkulu lo wadala izwe nomhlaba. Lokho kukusho ukuthi unjani, uyaphinga. Kahle umphingi wena, ngoba ususuka wahamba wokhonza omunye uNkulunkulu. Beside lo uNkulunkulu wathi uNkulunkulu lo esimkhonzayo owadala izwe nomhlaba, owathumela indodana yakhe ukuthi izosifela izono zethu. So ngiyabuka nje ukuthi bazalwane ake sizame ukuthi siyibukisiseni kahle le, ngoba into ezokwenza ukuthi asisho ukuthi 100% uma ngabe siphuma umsebenzi, kodwa kuzobe nokuthi uyazi ukuthi isikhathi esiningi usichitha noNkulunkulu. Isikhathi esiningi wenza umsebenzi kaNkulunkulu, engabe wawushumayela kufanele awushumayela, ngoba iy'phiwo sinazo ziningi, but zivijwe le misebenzi le esikuyo, imisebenzi lena ezwe. Yabona nje kuningi, uthola ukuthi umuntu unesiphiwo sokuthi ayoshumayela, angabe ulanda imiphefumulo eminingi, ubhizi lapha emsebenzini, and abantu abashumayela emsebenzini abafune kuphenduka.
okunokuthi mhlampe abantu athunywe kubo bona abantu bokuthi aphumele ngaphandle ahambe olanda abantu baNkulunkulu. So nje akake sibhekisiseni lento yomsebenzi ukuthi ngoba phela okusho ukuthi sesiseva amakhosi amabili. Imali ngapha sigijimisa imali ngapha vele kahle kahle ngeke ukhonze lithi iBhayibheli ngeke ukhonze amakhosi amabili ngoba uyothanda enye uyizonde vele kahle kahle kusho ukuthi sesiyamzonda thina uNkulunkulu ngoba ngisho emasontweni kwamasonto ngoba kahle kahle uma umzali ufuna ukhonze insuku zonke so unsuku zonke ngeke uzube khona uma ngabe usanaka umsebenzi ngoba umsebenzi uthatha isikhathi sakho sonke hayi ukuthi almost all your time but isikhathi sakho sonke nje osichithayo usichitha emsebenzini kuthi noma usulele ebusuku ugcina usuphupha nangomsebenzi uphuphe ngathi uyathethiswa uphuphe ngathi kunjani njani uvuke nasekuseni ucasukile ukuthi hey cha ngeke lo muntu lona umphathi ngapha nasebusuku ngiyamphupha uyayibona nje lonto leyo kukuningi nje mhlambe makukhonto ongayenzanga kahle usuzolala ucabanga ukuthi angikwenzanga kahle umphathi usezofika ethi ngisho ngathi ufunda iBhayibheli ayikho into ezongena engqondweni ngoba uthi uNkulunkulu ufanele ukuthi ukhonze uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho okusho ukuthi njengoba nje sinemsebenzi nje sisebenza okusho ukuthi ingqondo vele yakho isuke yonke isemsebenzini yabo nalesikhathi esincane ositholayo sokufunda iBhayibheli iBhayibheli ishuthi nje nalalisenza isensi kuwe wena nje usucabanga ngomsebenzi ukuthi kusasa kumele kuyokwenzani ngoba uJesu ethi yena inkathazo yosuku yanele usuku kusasa kungesinye isikhathi awunayo isho ukuthi kusasa uzobuphila yini kodwa thina sikhathazekela ngisho nangonyaka ozayo ukuthi ngonyaka ozayo kuzobe kuwukuthi yabo into onganasiqiniseko sayo ukuthi uzofika lo nyaka ozayo usekhona yini yabo ngoba isiqiniseko salo iBhayibheli lithi yinamuhla osuku wazi ukuthi vele namhlanje ngiyaphila futhi ofushi nakho awazi noma mhlambe lolo suku lophela usaphila yini kodwa ngokuthi usuku usungenile kulo usuku usukhathazeka usuke sekuwukuthi yinamuhla yabo ikusasa lifanele ikhathazelele lona ngokwalo yabo uNkulunkulu yena okhathazelela isasa lakho so nje bazalwane angazi noma mhlambe yimina yini kodwa nje ngithi mangilibuka iBhayibheli ngilifunda thina bemsebenzi bangathi uJesu uyabuya manje sizosala ohlwithweni hayi ukuthi lokho ngiyakubona nje ukuthi vele ngeBhayibheli nje uma ufunda iBhayibheli thina abasebenzayo si-out ngoba vele i-world system yenza wonke umuntu abe busy ngale ndlela yokuthi nje vele akufuneki ukuthi yena umuntu abe nesikhathi nje noNkulunkulu even ngisho emasontweni makuthiwa iSunday ke phela uthola leso sikhathi eSunday leso ukuthi uye esontweni uye enkonzweni leso sikhashana ke leso abantu ubone nje ukuthi yena kubhizi umuntu ubuka isikhathi ukuthi yena inkonzo ifana ngabe siyaphuma kumele ayinele izingane zesikoleni kumele ayinela naye esikoleni kumele kuyokwenziwa ama-homework ey'ngane kumele kuyokwenziwa lokhu nalokhuyana kahle kahle uyikhathalele yena akakhathalele noNkulunkulu ngoba nangalesikhathi athola ngaso ithuba lokuthi aye enkonzweni futhi uphinde suke ejahile ukuthi kufanele ngiye somewhere kufanele ngiyokwenza ukuthi ekhaya kusasa kufanele ngiyoqedela i-assignment le nginikwe yona emsebenzini kufanele ngiyosubmitha and isikhathi awusitholanga ngayizolo kusho ukuthi mhlawumbe ugcine ngayizolo emsebenzini ngomgqibelo ngo-12
kwanikezwa leyo nto onikezwa nokuthiwa kumele ahambe ngomsombuluko kumele uye-submit-a. Kuningi nje bazalwane, kuningi ukuthi ukhonze ukubuka isikhathi ukuthi kwayona le assignment ikonikwe wena emsebenzini angeke uzukwazi ukuyiqeda. Kusho ukuthi usulimitha isikhathi sikaNkulunkulu sona lesi sincane ositholayo ukuthi wena uhambe uyokwenza izinto zakho ngoba wena uthanda kakhulu imali kunoNkulunkulu. So ngapha kumele uyokwenza iy'ngane i-homework ngapha. Kahle kahle kulo muzi nje kubhizi nje iy'ngane zibhizi ngama-homework, nawe ubhizi ngomsebenzi, ngesonto nakhona nibhizi nijaha ukubuya kunezinto eniy'jahile. Angazi mina noma mhlampe kuringa la kimi, kodwa-ke engicabanga ukuthi mhlampe nomunye angabeka nje nawo umbono wakhe ukuthi ucabanga kanjani ngoba kulukhuni khona. Uyabona ukuthi yena abokuqala bayoba ngabokugcina ngempela, nabokugcina bayoba ngabokuqala makanje. So khona isikhathi eside ukuthi mase kubuya uJesu ubusuyasala kuhamba abantu abaphenduka abaphenduke uJesu esezobuya, ngoba izwi kaNkulunkulu kahle asililaleli. Siyenza ngathi siyalilalela kodwa manje siphinde singenzi lento eshiwo yizwi, ngoba masililalela phela kumele senze, ngoba ngeke uthande uNkulunkulu uphinde uthande nomamona. And le ndaba yemali iyona engenza ukuthi singenise ezulwini ngoba sithanda kakhulu imali. Sithanda kakhulu izinto lezi eziyosha ngomlilo mangabe inkosi uJesu isibuya, kufana nokuthi ade ubusebenzelani kanti-ke. So nje bazalwane, ake sicubungulisiseni lento, especially abantu abakholwayo, ngoba mhlawumbe umuntu ongalazi iBhayibheli nongasindiswanga uzoba confused vele. But umuntu osindisiwe okholwayo awukuyihlole nje ukuthi kodwa vele mangathiwa kubuya uJesu kulo msebenzi engikuwo, ngoba is not about ukurepenta every day, is about ukuthi uJesu uyobuya noma ngasiphi isikhathi. Uzobuya ungakarepenti bese vele uzosala. Yabona, uma nje uzobuya uJesu ungakarepenti, ngoba lithi ophezulu kwendlu angabasehla nophansi angabasagibela. So okusho ukuthi vele kuzoba kuphazima kweso. Then kuleyo situation-ke yokuthi wena vele kade uthethiswa umphathi wakho ucasukile, or mhlampe bakuhlebile la emsebenzini uzukwatile, kanti uma uhlezi ekhaya uyipositiona nje ukuthi manje ngihlalela uNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli singakhathazeki ukuthi siyawudlana nanokuthi siyawuphila kanjani, ngoba uNkulunkulu wondla ngisho iy'nyoni zezulu ezingahlwanyile, kepha uyazondla yena. Uyabona, ngisho imnduzi lena uNkulunkulu uyayimbathisa. Lize lithi ngisho uSolomoni ebukhazikazini bakhe wayengeyimbathise kweminye yayo. So uNkulunkulu uma ekwazi ukumbathisa utshani ngamazolo, ekwazi ukondla iy'nyoni ethi azihlwanyeli, bazalwane, uNkulunkulu ucapable ukuthi angasondla. Akusho-ke kodwa ukuthi uma ungabe usudele konke usuyoba ivila. Ziningi ngabi izinto ezenziwayo. And ikhona lento ethi kwasekuqaleni ekhipha u-Adam no-Eva bonile ensimini yase-Edeni, uNkulunkulu wabakhipha wabanikeza instruction ukuthi bazophila kanjani. So bathi uma bephuma laphana uNkulunkulu wamtshela u-Adam ukuthi yena kuyodla ejulukile emhlabathini, uyodla iy'thukuthuku zakhe. Wayeseyamtshela nowesifazane ukuthi kuyoba kanjani. Uma uhlezi ekhaya uyipositiona nje ukuthi manje ngihlalela uNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli singakhathazeki ukuthi siyawudlana nanokuthi siyawuphila kanjani, ngoba uNkulunkulu wondla ngisho iy'nyoni zezulu ezingahlwanyile, kepha uyazondla yena. Uyabona, ngisho imnduzi lena uNkulunkulu uyayimbathisa.
lize lithi ngisho uSolomon ebukhazikazini bakhe wayengeyembathise kweminye yayo. So uNkulunkulu uma ekwazi ukumbathisa utshani ngamazolo, ekwazi ukondla izinyoni ethi azihlwanyeli. Bazalwane, uNkulunkulu capable ukuthi angasondla. Akusho-ke kodwa ukuthi uma ungabe usudeleka konke usuyoba ivila, ziningi kabi izinto ezenziwayo. And ikhona lento ethi kwasekuqaleni ekhipha u-Adam no-Eva bonile ensimini yase-Edeni, uNkulunkulu wabakhipha wabanikeza instruction ukuthi bazophila kanjani. So bathi uma bephuma laphana uNkulunkulu wamtshela u-Adam ukuthi yena kuyodla ejulukile emhlabathini, uyodla iy'thukuthuku zakhe. Wayeseyamtshela nowesifazane ukuthi kuyoba kanjani. Yileyo-ke indlela okwakumele siphile ngayo kwasekuqaleni, leyo ukuthi silime, yokuthi senze lokhu nalokhu nalokhuya. Okay, kabo mhlawumbe abanye bazothi hhayi manje-ke silima-ke imvula ngoba yini, yabo nje eminingi imibuzo. Uma si-repent okwangempela sonke sibuyela kuNkulunkulu, uNkulunkulu phela uthi uma bezithoba abantu bami babizwa ngegama lami baphenduke bakhuleke kimi, mina ngiyozwa ngisemazulwini. uNkulunkulu khona la athe na kwelinye ivesi uyonisa imvula ngesikhathi sayo. Uma sizisola ngempela sibuyela kuye, sirepenta, sisho ukuthi sonile uNkulunkulu, sisho ukuthi sihambile sayokhonza abanye uNkulunkulu, ngoba umsebenzi nawo ukusebenza nje nakho kuweshipha omunye uNkulunkulu. Yabo, ngoba vele umsebenzi uthatha isikhathi esiningi sakho, kusho ukuthi wena kahle kahle uNkulunkulu wakho sekuyimali than uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. So uma uhambe uyoyilimela laphayana uyabuya, uma ulima laphana udlinza ngezwi likaNkulunkulu, ngoba nala emsebenzini sifundiswa nokutshontshwa, sifundiswa izinto ey'ningi esifundiswa zona, sifundiswa nokuqamba amanga ukuthi uthi hhayi kwenzeka ukuthi ekubeni kungenzakalanga ngoba usaba ukuthi kuzothiwa. Yabo, so which means impilo yakho yonke uzophilela ukuqamba amanga umzalwane, uphinde uyothi inkosi ngixolele, uphinde ubuyela kuyo leyo nto kusasa, inkosi ngixolele, uphinde ubuyele kuyo. Hayi bazalwane, asike siyibhekisiseni kahle le ndaba, sike nje siyicubunguleni kahle, uke nje ukuthi uma ngabe uhleli la uhleli khona uyicabangisise kahle lento yokuthi kahle kahle vele uma ngathiwa kuba uJesu la, abantu abasebenzayo nje u-90% wakhona vele awuyindawo ngenxa yezimo esiyibukayo nje. Hhayi kulukhuni bazalwane, kulukhuni kakhulu nje. Angifuni iBhayibheli lela silifundeni nje, silifunde sijule futhi kulo. Ilona eliyosicacisela ukuthi kahle kahle thina sesithanda imali kunoNkulunkulu. Yabo, indlela okwakufanele siphile ngayo thina ile yakudala, ngoba uma sizokhuluma iqiniso, lento yey'kole ifike manje. Mina ngiyakhumbula nje sengiqala ukuya esikoleni, isikole sasisanda kufika ngaleso sikhathi, obhuti bethu nje laba abanye abadala, uyabona nje ukuthi vele nabo bafunda, but isikole nje into enganama-centuries. Yabo, into nje efike nje manje ubone ukuthi okay isikole singakabibikho-ke kwakuvele kuphilwa nasekuqaleni. Yabo, kwakuvele kuphilwa ngokuthi kuyalinywa kwenza yonke, sakhula nje nathi. Mina nje ukulima ngakhula ngakho, umzali wami wangikhulisa ngakho, wayengasebenzi. So i-test nje yempilo yokuthi ngivuke ekuseni ngiye ensimini ngiyolima, ngibuye ngizoganda ummbila, ngibuye ngihambe ngiyogaya emshinini, ngibuye ngizokudla. Ngoba iBhayibheli khona la angazi noma uPaul noma ubani lothi ongasebenzi, likhona la lisho khona ukuthi ovilaphayo, angazi noma kuyizakha, angisazi bazalwane, othi ovilaphayo makangadli noma ongasebenzi makangadli. Kuyinto efana naleyo nje.
phela iBhayibheli lifike ingakabi bikho nale misebenzi le esesisebenza kuyo njengamanje. So kahle kahle kwakuqondisa ukuthi ovilaphayo shuthi ovilapha nje ukwenza umsebenzi wezandla noma ukulima noma ukwenzani, ngoba kahle ukulima vele kwakuyinto yawo wonke umuntu ngaleso sikhathi. Mhlambe i-crafting, umsebenzi wezandla, umsebenzi osuke kuyikhono lomuntu nomuntu, but ukulima ikhona lokhu okwakhishwa ngakho u-Adam no-Eva ensimini, kwakuvele kukhona kwasekuqaleni ukulima nje, okuthi uma ngabe kufanele kudliwe, fanele kulinywe kustore ukudla ey'nqolobaleni for ukuthi kwazi ukudliwa ebusika until kuze kufike ihlobo elinye. Kwakuphilwa nje kanjalo. IBhayibheli alingasho lokhu kusebenza kwethu esikusebenzayo, njengoba abantu sebephendulela bethi hhayi ongasebenzi. Akushiwo ngitho ongaqashiwe, kwakuthiwa ongasebenzi. Kwakukhulunywa ngendaba yokulima lapha ey'nsimu nani nani, kwakungakhulunywa ngendaba yemisebenzi le esesikuyo, ngoba imisebenzi leni ifika manje. IBhayibheli kade laba khona, yabo, okusho ukuthi babekhuluma ngalokhu akusebenza lokho, ukuthi kumele ukuthi usebenze ulime ukuze uzokwazi ukudla.